Inkonzo yomnikelo inkonzo enkulu kakhulu. Noma ukhuluma ngabantwana ezikolweni kubuhlungu ngempela ukuthi mawubheka isimo sempilo esiphila kuso ubone ukuthi impilo ishintshile. Impilo ishintsha ngempela ngaphandle kwasekanye. Usakhuluma nje nayo umnikelo ukuthi la ngaphandle masibheka abantu abanalutho. I so wish one day as EGPM we'll go and give back. We'll go and give back. Izoshiya kubaba le ukuthi iyezi Father's Day. Father's Day, let us go and give back. Let us go and give back. Kunabobaba abahleli la esendleleni. Omunye uhlelela ukuthi mangathola isiko abuyele nasekhaya usinika abantwana bamasiko. Ngizothi namhlanje iproposal ukuthi on the Father's Day noma ngabe usonto we are going to cook soup, we are going to khonza labo babalekile and give back so that uNkulunkulu nathi as EGPM azosisiza. Hallelujah. So ke inkonzo nama announcement